Sawubona Buthemba, ukuhlupheka mfowethu kuyakubeka la ungakwazi ukubuya khona. Buthemba, mina ngathwala ngoma wami but ngangingazi. Indaba ke Buthemba kanje. So kwangihlupheka nje mfowethu kakhulu. Izinto zingahlangani. Even ngisho abantu besifazane babengayithandi nje into eyayinami. Buthemba, ngabona no ake nginyuke leGoli ngiyofuna amatoho. Nginyuka mfowethu ngeGoli. Ngokuhlangana ke nabangane engabafica khona eGoli. Insizwa nje zazingikhonzile, zinemali, zithanda ukuzopaka eduze kwendle yami because wawuvumelekile umsindo la ngangihlala khona mina. So kuye njalo mangibuya emsebenzini, ngangisebenza kwamafemi nje akhanda uplastic. Njalo mangizobuya emsebenzini ngidlule kulamajida lawo, hayi engishayisa ubhiya ngingena endlini. Ngelinye ilanga ngobabuthi bafethu nisebenza kuphi? Ngibuza nje sidlangalaleni. Bese kuba khona omunye ongidonsela eceleni ethi hayi masu serious mfethu ngokwazi ungangithinta mina enginikeze elinye ikhadi nje. Angizange ngilale Buthemba, ngamfonela intatha ngopast 3 ngithi mfowethu ngeke utheya ngokuthinta. Uma ngimfonela nje umuntu ophapheme ongakhombisi ukuthi usekawalala. Uthi mfowethu ngeke ngilokufihlela mina. Sonke ngobusuku ukusibona sathwala mfowethu. But if uthi indoda enesibindi singakisa thina la sathwala khona. But uma uyindoda enesibindi ngesimo sokuthi ngangihlupheka Buthemba, kwake ngiphela 2 weeks mfethu ngidla kwakuphela 2 weeks mfethu ngidla ukudla okungenaso isishebo emsebenzini. But ngangiqina ngiyindoda. Ukube ngaqhubeka ngasebenza mhlawumbe namhlanje ngabe ngingcono kunalento eyenzakalayo. Alright, Buthemba bengisenyangeni labo bhuti. Masifika enyangeni bengabe besangena bona. Ngingene mina ngedwa. Bisingitshela lenyanga ukuthi isithwale akanaso esenyoka. Wachaza ezinye engengilonge ichaza because wayichaza eziningi. But kulese engasithatha kwakwesokuthi ngizogubha umgodi endlini eround, ngizokwakha uround ongavulwa, ngigubha umgodi phakathi ozoba nesivalo eshona phansi. Njalo nje ngigalakadisela lento ayayithe ngizoyigalakadisela khona. Buthemba, ngilalele kahle mfowethu. So lenyanga inginikeze ipen nephepha, futhi nje exercise nephepha nepeni. Ithi angibhale izinto engizithandayo, hayi engifisa ukuba nazo. Izinto engizithandayo njengamanje engingathi ngoba ngibamba ipeni kuqale kona ekhanda. Ngabhala Buthemba, ngaqala ngoma wami phezulu, ngalandela ngontombazane le engangade ngithi ngizoyilobola. Ngalandela ngayo kwayingane yami. Then kwabe sekulandela kokunye inkomo, imfuyo nani. But nje engangiqale ngakho kwakuma wami nentombi lengangiyishela. Buthemba, wayenza ke lo baba wayithatha le list ukube ngangazi. Buthemba, wayithatha ke lo baba le list wayifaka kwenye into nje yayishisa umlilo phakathi, wakhuluma ezinye izilimi engangingazizwa Buthemba. Kanti le list engiyibhalayo izinto eziyoba ama sacrifices ami ngoba ngangiqale ngoma phezulu kwaqala yena ngempela. Buthemba, ngani mangiflathela lo yamuzi ngiphuma ngesango kwangena icall ethi umalo uvele wathula nje kusofa. Ngangingakazi ke Buthemba ukuthi ingenxa lento engiyenzile. Ibisifona inyanga sesisemotweni sihamba nalamadoda ethi hayi isithwalo sakho sesiapprovile. Buthemba, sesiapprovile ngoba seshonile umalo. Ngangisebenza ke Buthemba. Ibisingitshela enye indoda la sisemotweni, sasihamba nje ngemoto nje sibaningi, zonke lento sizoyithwele bese iyashenye la ithi hayi sizokuboleka thina imali. Thenga nje noma iteksi eyodwa noma yini okuyibhizinisi ozokuqala, imali sizoqala ukungena ke manje. Buthemba, ngani mangifika emqashweni nami phekombhede kwakunesikhwama esikhulu sasinemali phakathi and imali esebenzayo Buthemba. Angazi yayiqhamukapi kodwa nje so kule mali ke senginemali yokuyongcwaba uma and inyanga ingitshela emva komngcwabo ukuthi iyabonga umsebenzi uhambe kahle. Buthemba, bisiyangitshela ukuthi zonke lezi zinto oyibhalini sekwama sacrifices sakho la zizophela khona, ila umcebo wakho uzophela khona. Njalo after 6 months kushona umuntu Buthemba. Kulezi zinto engangibhalile kwathi ukuba ngcono ngoba ngangibhala inkomo zami kwakuzazi libe zifa nazo emva kwa 6 months. Buthemba, ayikho into engapheli. Zaphela zonke lezi zinto engangibhalile zama sacrifices. Ngangizwa Buthemba.
lento isilala nami ke manje. Mase ngiyifonela inyanga ayisawabamba amacingo wami Buthemba, hhayi ngoba ngidinga usizo. Ngixwayisa abantu ukuthi abantu abaphume ey'ntweni ey'sheshayo. Buthemba, ngiyalithanda ipheji lakho. Guys, ngihlale ngisho, musani ukungi-DM nithi ngisacela lo muntu obekade khulunywa ngayo ngesithwalo nami ngifuna uyothwala. Guys, lo muntu uyachaza lento inobungozi obungakanani. But nina guys futhi again niyang-DM nifune lowo muntu loyo nithi ngicela sihambise la ahamba khona. Guys, Siyabingelela ngenza ukuthi siyacela uma uqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisi chofo subscribe button kule channel yethu Umgosi 2 i-channel ehamba phambili. Mina-ke nawe ngenza kwethu ngicela sihlangane lapha kwi-comment section sizwe uvo lwenu ukuthi nithini ngalolu daba. Insizwa ichaza umuga isiga ebhekene naso ngokungenhloso. Mina-ke nawe ngenza ukuthi ngingathanda sihlangane nakwi-video elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Danko.